Hey, wemfowethu ugeza lapha. Uke wasibona ukuthi sibase sinja lapha ekhaya. Akhombisi nje ukuthi nginomfana kodwa ukhona wena. Awu bafo, uthini manje mosusho njalo? Bafo ngisho ukuthi bafo ngoba usakhula esimeni samanje insizwa isebenzele ekhaya kube khona okwenzayo ekhaya njengomfana ekhaya njalo. Ubukhula nje wena. Uningi okusamele ukwenze. Awu kodwa bafo, inkomo nje ngiyayilanda. Hey bafo ngidlule intweni enzima mina mfowethu wena ukhule esikhathini samanje senidla amadalo nami sasengi masi inkomo usuvela uyikhiphe nje. Emini futhi nakhona inkomo zayikhishwa kuseni usuqeda ukusenga usuyayidedela uvalela amankonyane. Kodwa lokho nabafa usakwenza usuphanda ukuyodlala ibhola. Awu kodwa bafo kusengwa kwani waphela amasase khona manje aseyathengwa manje. Hayi angizokuphikisana ke nawe ke mfowethu ngoba phela ngimdala mina yabo sizokuphikisana ngamazwi kumele ungilalele njengobhuti wakho omdala. Mfowethu ugeza mina ngikhule ngihlonipha mfowethu abantu abadala ngibazi ukuthi bayini nomncane kunami ngiyamazi ukuthi uyini angithi yabo. Awayivishiyele lapho bafo ayivishiyele xolizo ukuphendula. Ngiyakuzwa qwabe ngiyakuzwa phakathi kwayo. Ngiyayibonga lehlonipho nayo nje. Owesikhathini samanje nje abafana bamanje abahloniphi ubhuti wakho vele amthathe njengengane nje. Kodwa mntana omuntu esizweni yami esibhebheni sethu yami lapha igama lifanele. Wena makoti wami lo hayi bafo alami ngithathe ngithathe intombi. Bafo wayibheka ngaka lentokazi abekhona inhlanhla osunayo ngayo ubona amehla akhe wapheli. Mfethu uyabona intokazi le mfethu leqeda dlulo yakwethu ngiyayithanda ngenhliziyo yami yonke. Shoda khona nje ngiyikhombisa ukuthi ngiyikhombisa kanjani ukuthi ngiyayithanda noma ngazi. Ingabani yona lentokazi lesibonga. Mengizwa abafethu la bekhuluma lana nje behemhemu nje bathe yana kwanqumalo ngale ezantsi. Bafo ufuna ushone kuyona Bafo mina ngifanisa naleli lithi yabona lithi lisisa lapha engakhuluma ngenemlomo. Wenza ukuthi vele usemncane saqala ngisebenza siye sambe siqala izinto singabe zidle umndeni wabantu. Emadoda ningixolele ukubuza lo mbuzo kodwa kumele ngiwubuzile. Kahle kuyini ukugaqa noma ukugaqa? Hokame wena mfana wena ilanga ngithisa kathi nombuzo engasile. Awuza umuntu umbuzo ne. Mfana laphuza imbuzo ebhajana nje umuntu njani mfana? Ke mzala kumbuzo ongemubi loyo futhi ongasili ihlaza ngoba phela ukhombisa ukukhula. Ngoba kuyashiya ukuthi indlela ibuzwa kwaba phambili. Hayi nami lokho mzala ngiyakwazi. Mina ngase bephamisa yini nje amadoda. Bathi umbuzo enobuzo nabaka ngaphe kwami. Umfana uthini manje ganga ngathi? Phela umzala ubuza kahle phela ubuza futhi nabadala. Kuyashiya ukuthi indlela ibuzwa kwaba phambili. Hayi iyobuyibona neke weqa womfowethu ngoba vele isikhathi esishayile nathi. Hayi cha sizobonana madoda ngoba nenkomo singayitholi nje umuntu ayobuyise ongasengasethunjini. Seyobantamba mama ke bafowethu. Hayi asiqolethe siswenziswa. Yebo. Hayi womzala lo mbuzo obuzayo kumbuzo omuhle yabona khombisa ukukhula. Kubayeke laba badala ukudlala abakakhulu. Hayi ngiyakuzwa mzala ngoba phela kumele ngazi yabo nje bangibuza ngibuza ngoba ngiphapha kumele ngazi ukuthi kuyini lokho. Hayi into le imayelana nomuntu wesifazane. Hayi ngiyakuzwa mzala kodwa ukugaqa nokugaqa yabona insizwa mase igaqiwe suke ukuthi intombi yayiyokhona ukuthi izoyibona abazali bayobazi. Hayi ngiyakuzwa hayi mzala. Ngiyabonga mzala ukuthi uphamisa ngumoya ngoba lo mbuzo lo bengimele ngiphendulekile. Kodwa wena ngiyawubona ukuthi athi umbuzo omuhle ngoba ngubuzo abantu abadala nginami namzala. Hayi khona umbuzo omuhle mzala asingene ngapha ekhaya mzala sibuyise ngokusithunjini phela ukhumbula ukuthi isisa sikwelede isiso kumele sidlile mzala khona sophinde ehlathini siyobheka nenkomo. Hayi ubona ukuthi lo mzala bangela isizwe sayisilahla.
Yasanyamaza Gangiyosi Eletase Yasayimpisi Kwentombi Aningitshele kahle Nginganjani namantombazana angalandelwa nezisheli Sezashona ngempela izisheli ezimlandela uma niyotheza Hayi cha angikwazi lokho Cha phela ntombi ngeke sizibizele Hawu ngathi kwabona sicela ngakho kubabona behambe beshaya amakhwela behamba lapha kodwa ngeke ubabone beza la noma ngabe kuyisichithi sesingahlanga ngaso sonke pho hayi kahleni mantombazana awu enkansa kwesi mina ngibona ngathi ibhadi phela leli isho ukuthi akusekho nokukodwa nje kuzofanele lapha kithi awu impela sizoba inkomo ngeke beyithole lapha Bahleni mantombazane cha mina ngibona ukuthi ngilungele uthando sasemncane kabi nomfana nje ongakaqhamuka ethuzeke imuzoshela ngiyombona ukuthi inkosi impela ifuna locelembe uphelele ekhanda lakhe kahle dadewethu phela mina nawe sibushe singani mina ukuqamba ngiqala ngingangawo cha mina ngifunda ukuyiphatha yebo khona kwakuyisifiso sami ukuthi ngizoxoxa kodwa kuya ngokuthi leyo sizobonisane kanjani naye hayi mina ngikanza ukuthi ukwazi amadoda akithi mama angeke nje ngikhompele kodwa iwona ongikhombisa indlela yakwanhliziyo ngisi kodwa we mantombazane nike nambona lo mfana wangala ungubani ngoba igama lakhe ushiya bekhala hayi cha insizwa miyigeza lensizwa leliya hayi liphara lesa sibothe sinje yami hayi kahle kodwa nani seningamane nimibheke nje uthandeke mina nami kade ngiyibekisho leya nsizwa hawu phela sikwazi kodwa ngeke seningakhuluma konke igeza lensizwa leliya insizwa uyibona uqobozana abafana bangasini Awudile. Athi yizo leziya. Awusuke size namuhla. Hayi ningamthusi umzala madoda umzala beshila wasizwe yakhona namhlanje. Into sayithi siqabuqabu naye umzala kule ndaba lena. Uzoyela khona ngathi yokuthi leya bethe bayifuna. Hayi angashone khona mfowethu. Ayike enye indlela. Umzala olale kuphela nalengane namhlanje. Bese khona ukubona umsizo bakhe. Kodwa siwe sibone ukuthi uyolungana. Okay. Sawona toba. yebo Njani? ngiyaphila Hayi igama lami ngumkhuleko ukhululela bonke abafana bakule ndawo sibonga kwamncwa. Uzisise kubani igama. nguhloniphi Hayi ngiyabonga. Ubuza ukuthi sibonge nyakabani. nganqumali Hayi ngiyabonga ukwazi igama lakho. Bengisacela ukuhamba nawe le ndlela le. understand iyona iphi indlela okhuluma ngayo ngoba yiningi indlela emhlabeni Baphela kade uzotheza manje. Ngibona sengicace sekuyisikhathi sokuthi ubheke ngasekhaya. manje sisibamba ucabange nje bashoni sephike semhamba nawe Mina ngathi uyama nje. angibi ngiyakhuluma nje kahle Hawu. Othi laba ngamazi abuhlungu kangaka sengenzeni kodwa. Ngiyoningi. ngiyaxolisa mangikhulume kabi hayi kulungile anginankinga singahamba Kahle intokazi engikusho kuyo ngathi kubalekile. Ngingakhethi kakhulu. Ukuthi nje yazi la inhliziyo isivele wakhona inhliziyo isivele wabhala ngamagama amakhulu. Lokho ukuthi mina ngithine inhliziyo yami. Ingithulekile. Ukuthi ngicela ukuthi khona ekudlayo ngayo. Kahle mina ngisho ukuthi kahle mina ngisho ukuthi sibambisana ngalendlela le engizoyicela kuwe ngifuna hlahle ukugega kakhulu mina ngizela kuwe ngizile ngokuzophatha ngithi ngenhliziyo yami ukuthi ifuna nibambisane nawe solokhu nje ngakubona uswavela wabhala la ngamagama amakhulu kweyami inhliziyo Wena kuzo zonke nje izinto lapha isigodini ubone mina ngoba kwenze njalo inhliziyo yami ithathe wena ngoba ithanda wena abanye babona ngivele yabona wena wedwa hayi kulungile ke bhuti lokho ngathi ngizobe ngikuhlaziya mase ngifika kahle ekhaya mina ngiyabona isikhathi sakho lokungizwa ukuthi ngizothini kuwe ngiyabonga nami yebo sewusana Oho wephenduka mfowethu namhlanje mewuye khona phela ngeke udlala umkhuleko umfana omncane lona esamkhulisayo unathi
Awuthi ngishona khona kwenzenza. Hayi khona khona mfowethu. Hayi namuthi ngibambo wami ngapha. Hayi wenza njalo weshiya bekhala ngiyakwazi yona udume ngakho. Shiya bekhala vele. Manje uphela ngani mfowethu mase uhamba qala kangaka nje washiya intombi uhamba phambili kwenze njani mfowethu? Ngiyazi ngizayijalo ngizophinda wami lena. Hayi kangizwanga mfana. Ngika mkhubameni bakithi. Sawubona Ntombi. Hayibo, indaba ngibingelela kabuhlungu kangaka nhlonipha ufundiswa ngani kini? Hawu kahle ntokazi ngamatshe bengithi nami ngizama ukuzazisa lapha kuwe. Manje uma ufuna ukuzazisa ungibingelela kanje? Hayibo. Akodwa bathi yawa netokazi bakithi. Eyakamana. Awukuphi umkhajo bakithi awumkhajo. Ngale kwentaba. Hayi umfo wamaqhawe lona ngapha udaba esigodini ngapha acebo wakhe bakithi. Bengiphelezele nanga umfana umkhuleko lapha ethi uzobona intombazana wayibona ngelinye lamalanga ngapha. Ngibale untombazana. Ey angimazi kodwa khona ushilo yona bathi nje incanyanyana sayisilendanyana uyithandile umfana wami bakithi ngingazi ngoba njengeqhiza lakhe nje ukuthi ungakhona nokusikhandela ucu ngoba siyayithandile la ntombazana sisuka sisigodla ngapha acebo wakhe. Hayi cha ngikhona. Cha sisayingamaza phela. Angiqondi kahle. Uyababona wodwa labantu bathi ngiyaqala nokubabona. Nama ngibazi kule ndawo labafana. Manje uthi bafo kwenziwa njani ema unje? Siyacela nathi singapha isigodi acebo wakhe kumele sikhande umndeni obaba bashiyele inkomo azizaso zina njani inkomo. Hayi bhuti njengoba ngisho ukuthi ngisazoyiqamisisa. Hayi ulala uyicabangile intokwazi yakithi akunankinga nje. Hayi okay bhuti. Yabona Ntombi ubaba akazi beze beyincenge intombi njengamanje mina ngizokwenza kumele ngikwenze.